started on the ground fana beshubile head to the stool lapho ngilambile never let them see me lose. Kodwa Nkosi yami ilanga nami selivele lamosheka nje namhlanje kodwa Nkosi yami yo banike nalo fonayo banike na yo Yamet ufunani Yona indlela yokukhuluma nomngane wakho le. hayi mngani ukuthi nje yabona nje ilanga lami li-hectic namhlanje so angikho emuthi Indaba kwenze njani kanti ufeyilile yini? yo ungabuzi-ke ngaleyo hayi ungaqali-ke ngaleyo yabona nje leyo ndaba le iyangistressa out like ingivulela umoya Manje ucabanga ukublame uthisha yentwana. angifuni ukusho kanjalo kodwa yabona noma isine-obsession yami umuntu bakakufuna akakutshela ukuthi uyakufuna ngalokhu enza into ey'njena because khona manje ufuna ukuthi mina ngigijimisane-ke naye-ke ngalezi zinto azenzayo Manje usumkhonisile umzali wakho. ya ntwana angazi nomzali engizomtshela kanjani ulike ungakhipha iripoti elisona elikhombisa umzali yo Shonda nasobe ya ntwana sobuye sikhulume sharp Mfethu ngipasile yazi. Hey namfethu ngasubuka. Sebathi November 9 yangeke lo ngisi uyanya nje sengathi ubuka inqemje. Namfethu. Uthi mina November 58. hayi ayibo sekubambeka ney'khwama manje kuma-handle ayikho into yami eraydi nje namhlanje hayi nkulunkulu nami yo ya nina Asabaziwe namagamesi manje. Sawubona nawe nikuphi futhi. yeyi nina ngazongijwayela kabi nina sengumngani wenu manje ningibuzana namaripoti yini Yo, waze wanolaka boy kuseni kangaka. Anyways thina siphasile. ye nina ngeke ngilokhu ngiyi-explaina la kini ayange nje ngilokhu ngiyi-explaina kini iphi remote yazi nje ngi-stressed kabi iphi remote Nosibuza na remote. athi ngibuke kwala maripoteni no ye singibona leli lakho wena hayi shem hayi lokhu nithi niphasile yini hayi sis man wena ngisacela ungihambele uyongenzela iti Bese ngisho ukuthi uyaxosha. kusho ukuthini Ukuthi congihambele. yo wena ngisutanga yakho mina wena akumeleni la awunayo homework angayibhala Ikhona ngusisiva le. Amatyana. Right. ye wena ngizokushaya phela mina ngisumngane wakho hayibo sengutshomo wakho yini mina awungihambele la hamba kwawena Nkosi yami yazi umuntu ufeyilile and ngifeyilile angifeyilanga kancane kodwa Nkosi yami into engizoyithini-ke le nabazali bazothini-ke Nkosi yami yabo le report akumelanga kube khona umuntu olibonayo angazi nje ngizothatha ngithi ngilibeka kuphi Nkosi yami kodwa nje kumele licashe yeah in this way ayikho uzolibona Nkosi yami iripoti elinjena yo yabona ukucheat akusebenzi nganix la ngikopela mara still ngithola lento le hayi isabotage akukwazeki phela fuze ngabe mina on A+ mara still ngikopelile yabona kodwa mara ukuthi ukufeyili uyazenzela wena nje ukukopela sizinganix umuntu kumele afunde azophasa kahle hayi kulokhu ngirelaya ukukopela cause sizanganix Ha. Kanti ufeyilile. And ufihle nereport. Umama uzombulala lona yes. Manje futhi uwena uthi senze njani? Sengicela yini? Ngicabanga ukuthi senze njani? Ha! Futhi ngidlule yini futhi naseklasini wenze njani? Hawu! Sikena nani isikole uyabona ukuthi yapha? hawu yeyi nina kanti sonke lesikhathi ngiyakhuluma ningingalela wosandla
Yenini, ayeke lokhu ngi-explaina kini nina. Hayi cha nesipindi bo. Ha. Afuna sikucebe yini mama? Hayi bafethu ningayenzi leyo nto leyo nizongikhatha. Kumele sikhokheleke uma ufuna sikucebe. Nginikhokhele ini? Niyazi mos ukuthi anginamali ngizonikhokhela ngani-ke mina? Uzodlalisa amagame efonini yakho for the whole week. Hayibo. Kanjani manje ngithi niyazi ukuthi ngiyi-content creator mina. Kumele ngingene ku-social media ngi-check-e kuma-socials ukuthi senginama-likes awungaki. Ngizoyenza kanjani-ke leyo nto leyo? Hlangana napho thina. God have mercy upon us. Le ngane ziyi-scam manje. Yo. Uyangibusa uvalo Suyangisinda umthwalo Wena wazi isiphetho Ngobuvalo Uyangibusa uvalo Khanya. Madlile futhi. Confusing road. Sawubona. Ngibona njani? Hawu. Wangiphoqa ngikhuluma kahle nawe. Hayibo, anginaso isikhathi sokuxoxa nami mina ngibuza ukuthi ufuna. Hawu, mfana, usenefoni? Ya, uyayibona mos. Yinhle mfana, sengazathi kube ngeyami. Cela abazali bakho bakuthengele phela. Yo, awukwazi ukukhuluma nabantu. Naku nje ngikhuluma naku, kanti wena usumuntu yini? Hayi nawe. Hamba vele, bengakudingi nje nala. Yini wena walokhu longibuka nje kwenze njani? Athi ngihalela i-ice. Manje mina ngenzeni phoma uhalela i-ice? Ngihlala lapha mina. Ufuna ungithengele phela. Hayi niwe ngidakela phela. Sinangidakela manje angithi musifuni nginikezile senifunani futhi kimi manje. Angeke sidle ifoni phela Nkosi yami. Ayi phela ngihlangana lapho mina ngizongijwayela amasimba phela. Hayibo, ngabe sengiyibhenkile impela sengizoninikeza nemali ke manje. Hayi suka manje. Ngizohamba phela ngomtshela mama ukuthi ufihle report. Oh no! Hayi ngiyadlala. Mina. Hayibo, ngizoyenza nje mina. Cha baba, ngayenza nje mina. Kanti ice saba imalini kusami wami na phela ngazi ukuthi i5 Ngifuna i2 Hayi kodwa Nkosi yami yo. Hayi mina. Hamba la hamba. Hayi kodwa Nkosi yami umuntu yazwa yo. Zaza ngiqola ingane. Umuntu uzogcina bankrupt phela lapha.